ngathi ukudelela kwakhe. Ufika late ngaphoti. Ngiyambona. Umfana lo uthanda ukudelela kakhulu. Yewona sana. Uya. Obulo bambezule yini kangaka? Ngokhohle ugcoka iskipa. Into ongasitshela yona leyo mfana. Bheka manje. Amatamati asisahoni ukwapheka kuhle ngenxa yakho ukuthi uladelisile. Awu. Ndoda wathi hawu. Wobani inkosi la yimi inkosi. Wobani olambile manje. Akabulawe bulaleni madoda. Bulaleni. Bulaleni madoda ulambile. Bulaleni. Papa ngakho nayo bahlele ukusimbula. Simbulale mfana umngaba mina. Angibulisa ngithola. Akosibamba ukuphela edele umfana. Efront. Wena ngathi awujisa ma. Asapha kunepiki. Akakendeki manje sibaba. Asamso ukuthi. Makaguge madoda ufile lo muntu. Ufile. Siyomgcwaba madoda. Asikhambeni madoda. Khambeni. Mvaleleni madoda. Ngisebenzile madoda ngokumbulala tamani. Ngiberegile kakhulu. Manje kose ngimfashele. Thank you for something. Ya, ngimberegile ngokumvalela madoda. Ngibereke kakhulu bafana. Ya, hayi impahla zakhe sishiya la. Ngasizeke. Hayi madoda mina anginalo ijoki. Ngithatha ijoki lakhe. Wona uthatha yini yakhe? Hayi mina ngiyogcoka amajoki akhe mina. Não, vou no circular.